Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For turning, thank you for love and support. I appreciate you. Usandonis Tembo review. Wait, guys, niyakhumbula leya meeting eyayi-10th. Leya meeting eyaphuma nokuthi uma ngabe ugqoka sengathi uvikela i-corona. Le meeting le yacasula ubaba uMseleko ukuthi uma yeni uphendula indawo engahlangene naye. Mina bengithi-ke mabuya season 7, season 8, bazositshela ukuthi sekunama-changes akhona noma ubaba uMseleko uzohamba eyoxolisa kuMakhomalo. Niyakhumbula uMakhomalo ku-season 5 esala uMseleko wagcina ehambe noMayeni noMacele, bafika laphaya beyikhiphile ney'ngane sebedla bahleba nguMangwabe. Yima ukuthi uzoxoliselani uMakhomalo. Niyambona ukuthi ugogo muhle kanjani, ugogo abantwana ugqokeni. Le uMakhomalo wayegqoke kanjena kwathiwa akasale, wathi ngeke ngikwazi ukuhamba nonkosikazi ogqoke kanjena. Nakule meeting le yaku season 4 wathi wakhuluma ngendaba yokugqoka, wathi-ke uMayeni kuMseleko kodwa ngezinye izinto kufanele uyinuka amakhwapha. Wase uMseleko kuzokhinda wena mina mase nginuka. Uthi ayingihlekisa-ke leya meeting, iyona meeting yayingihlekisa. Yazi useyayingihlekisa kakhulu ukuthi uMseleko izinto ayeyikhuluma wayeyiqondise kuMangwabe, kodwa futhi engasho ukuthi ukhuluma noMangwabe. Makuphendula amanye amakhosikazi evele ecasuke ethi baphendula izinto ezingaqondeni nabo sebe-protector law. Waze wathi la uMangwabe ezinye izinto azenzayo bakhona abantu akabalalelayo. Asikho uMangwabe, nimbonile ugogo? Waze wamuhle ugogo. Wayishaya ibizwa ngani guys lena? Angazi iy'mpahla zibizwa ngani ngamagama akhona. Kuthe thaqa nje kwamhlala kahle. uMakhomalo ejikiswa nemoto wayefake into enje kwisithombe basikhombisa yona. Ku-season 7 lesiphuma kuwo uMakhomalo ekhuluma ngomsebenzi wakhe omusha, uze wahlala noMseleko emchazela ukuthi-ke lo msebenzi nguthole kanjani, ukuthi ngizogqoka kwanje uthi uzokwenzani kazi nayazi ngibonile. Echaza ukuthi leya episode yiye yamdayisa kule brand or kule company base sizosebenza nawe njengoba unkosikazi wasemakhaya. Sifuna ukuba nendlela yokuthi noma unkosikazi wasemakhaya ungagqoka kanje kodwa uhlonipheke. Angithi kukhulunyiwe ngendaba yokugqoka uSemzumbe egqoka kanjani manje sekushintshiwe yini? Hayi ku-season 8 uthi uMseleko uzofika exolisa kuMakhomalo ukuthi wasala wangahamba. Ku-season 7 njengoba uphelethe uMacele uzoba yinto ehleli laphaya, shuthi usezoxolisa kuMacele nokuMakhomalo. Niyabona ukuthi indaba zaseMzumbe zizonideda kanjani ngoba beyashintsha. Muhle ugogo ugqoke kahle, kodwa sezwa une-meeting ephathe indaba yokugqoka. Sikhona futhi nesinye isithombe sikagogo efake ugogo wey'ngane ukuthi ugogo. Ngicela ningizwe kahle leyo phathi. uMayeni engikhuluma ngayo, uShibasi. Muhle kuthi lo mzimba omuhle nje uTimothy muhle. Ufake le ethe thaqa. Lena kwathiwa uMakhomalo akajike. Hathi sathi hawu cha wazokhuluma kabi ubaba uMseleko. Manje nangu phela ugogo siyambona. And le video le guys uyayizwa ukuthi ayikho serious, mina ngiyayixoxela nje nani. uMakhomalo-ke akuxoliswe phela mase kushintshile imithetho nemigomo, ngoba nje ugogo kasingabakho ngalobu ngithi ugogo kusala kungaze nizwe kahle. uMayeni mayethi kuMseleko ufisa ukuhlangana nalabo bakaSibindi ukuze bachazele ngazo zonke izinto zaseMzumbe nendlela yokugqoka nokuthi uMseleko uthi kugqoke kanjani, nanga esethene. Muhle-ke kuyamfanela into esiyibuzayo ukuthi phela manje njengoba uMakhomalo wajika sekushintshile yini ngo-2024. Lo mndeni lona yazi le kade ngiyibona izolo bengibuka u-season 4. Guys mangibuka season 4 ngabona ukuthi yonke lento bayenza ngamabomu. Ngabona nale article yaSibindi, hawe ma azisaphambene izinto abayishoyo mabenza ama-interview nabazenzayo ku-TV. Mase nginivezela lezi zinto nithi you are misleading us. Kazi ngizokwenza njani? Nangu ugogo waze wamuhle, ugogo wesingabakho, ugogo wabazukulu bakhe. Nangu uMayeni ushaya ezinye-ke manje.
Shuthi umseleko usethe cha, useyinukile amakhwapha wabona ukuthi kufanele, akunankinga. Hayi, mina ngizolobe ngiza la kini ngizothi hawu, asihlekeni, bukani nakho okunye esikufundayo idlule. Kongazizwa kahle, ngizomkhulula bakithi ngoba mina angithandi kube khona engiphatha kabi, nami angithandi ukuphathwa kabi. Angikuthandi nje ukuphathwa kabi. Ngiyayazi le platform ngoba sengiyisebenzise iminyaka emithathu manje. Zikhona izinto engihlezi ngiy'bona zithi ayihambisani nami, ngiphume kuzona. Angaze ngafika nje kufana, angiyenzi i-example ukuthi kusuke kuyizinto ezikanjani. Angaze ngafika lapho ngithi yekani lokhu, ngoba bane-group yabo, bane-target yabo. Nami uma ngikhulumela ngama-TV shows kuba khona osephatheka kabi, kube kanjani, ngiyacela. Anginanhloso yokuthi uphatheke kabi, angifisi futhi nami ukuthi ungiphathe kabi. Into engiyenzayo ongayithandi vele udlule kuyo, kube simple kanjalo. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.